Elingcwele liyasho sofika leso sikhathi boba khona abafundisi bamanga. Bengisacela ningichazele abafundisi mabeshumela bayangidida. Bafike bathi imali impande yesono uma ngifika kuyaba inkonzo bathi anginikele ngawo ukuze ngithethelele ezami izono. Okusho ukuthi kumele nginikele ngesono ukuze ngithethelele izono enginazo. Uma ngingenayo imali nginganikelanga bathi ngiyosala nezono okusho ukuthi izona zabangenamali. Ngifike esontweni ngiyiphethe lo mali nayo kokugcina yathi izothengisa inkuzi izingane zilade zidlile. Ngifake embengeni njengomnikelo ukuthola impilo engcono leso isifiso esingcono. Umfundisi ayithathe lo mali athenga umuzi nemoto ayiphile yena leyo mpilo engcono. Emva kwalokho ashumayele phezulu umfundisi esontweni athi akhulume ngelimi athi umoya engcwele ukhuluma naye umkhombisa umshado. Akhomba ingane encane esahlosa ngenhloso yokufeza inkanuko ngiyafunga nasi isitru izulu uzogcina ngolibuka. Afike nengane umama esontweni umfundisi abona intombi. Kuze kushintshe ngishintsha umayele wathi abantu abambuyelana enkosini ningaqomisi ningahlali nabafana emakhoneni. Indaba iphenduka indida makabe ingane isibuya nesisu sikamfundisi bengisacela ningichazele. Abafundisi mabeshumela bayangidida yazi umfundisi. Uzajuluka bemanzi bevumelela phezulu ngane encane engakwazi ukubhala igama elithi umfundisi. Ngaleyo nkathi uNembezu yangqongqoza uthi umfundisi ifasa ibhande siyaqeda isimilo. Umfundisi lutho ukulalela kwazise inkanuko imngenyawo nelingcwele liyasho. Siyofika leso sikhathi boba khona abafundisi bamanga bengisacela ningichazele. Abafundisi mabeshumela bayangidida ayisuka manje le ndaba iyangidla. Le ndaba ingidle ngazi ngabhala inkondlo ngibhekise kubafundisi ngibabuza ngithi kusayikona ukuthi nithatha amabandla kaThixo niwaphendula amabhizinisi nibhizinisi. Abantu abanikele ngemoto nezimali ezishisiwe ukuze imkhulu yabi isheshe ifike ezulwini. Awodwa Nkosi. Nina kubantu amasango ezulu senwenza abukeka njenge-toll gates udlula ngemali. Ngithe ngingakaqeda ukubuza imibuzo yami ngezwe linephimbo eliqhaqhazelayo uzwa kahle lo muntu uhaqwe uvalo. Mangithi inhlawu umfundisi. Uthi Nkosi yazi mntanami nathi siyakuthanda uphuma kodwa kunzima. Lapha kaSathane masungenile ingenile hayiphuma. Ufakazi walokho bheka ama-citizens okuhle uSathane uvela sitholisele ngale zona bekade sesithi silahlile. Mina mangithi ngiyakhuleka kumdali ngiyacela okwamasentshana okondla umndeni wami ingane zami Nkosi yami. Umdali uthi angilinde. Ngaleyo nkathi amazwi kaSathane amemeze endlebeni zami ayithi woza kimi nami mntanami. Mina le mali oyidingayo ngizoyiphinda kashumi inqobo nje wena uma ngasuye lapha esontweni kulezi ingane zika Sunday School ufike wehlisa iphendi. Ungakhathazeki ngoNembeza neSimilo ngizokuphathela ngikubuyisele mawuqeda. Uthi Nkosi yazi mntanami mina ngisehlane ngilahlekile ngibhekana noNembeza wami wangidukela. Sengize ngalahla ngisho ithemba yebo ngiyavuma kona bathi ithemba libulali kodwa mina selongiphunsa phakathi egodini. Izono zami zingihlulile kufa thatha indawo yakho phela. Inyembezi zabantu engibahlukumezayo azweli phansi ngoba mhlaza wela phansi izophenduka udawu lungidosele esogweni igula phakade nelingcwele liyasho. Siyofika leso sikhathi boba khona abafundisi bamanga bengisacela ningichazele. Abafundisi mabeshumela bayangidida. Igama uNkosi yazi isibongo ngubani umbovu ngcumani somasho umyalozo umatomeni noma 6. Inyoni yasindwa isila sayingcince phuzo iphezulu izibopho uzoyiphatha ubuya nodaka. Uvutho oluphezulu ngoba oluphansi labafokazana emabovini la kwakhala nkomo kwakhala mbuzi kwashimizi ngithi kukho konke okwenzana noma ngathi abantu abakubone ze ukhumbule Inkosi yazi. Lelo igama lami isibongo baze bakuze ngubani umbovu Nkosi yazi ngithi elingcwele liyasho sofika leso sikhathi boba khona abafundisi bamanga. Ngiyabonga.